Siyabonga ukwamukelwa uMamtshasha, sibonga nemvula ukuthi ichilile. Shuthi inkosi izosiza iqhubeka ichile kanjalo ke. Imvula sizocela ukuthatha leli thuba nginikeza abefundisi abakhona phakathi kwethu nje bezosibingelela egameni lenkosi uJesu Kristu ephilayo. Amen. Yasuka bengakafiki. Alikho ibongwe abantu ibongwe ngeloseni ibongwe ngelo alikho likama alikho likama elise alikho ikama aliko
Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Bingelele ngokuzithoba okhulu baba umpostoli, umama umpostoli, sibande egameni lenkosi ethu uJesu abefundisi bonke okwezikhundla zabo, umndeni wakantsasha, abazalwane bonke omama nobaba abakhona egameni elihle lenkosi ethu uJesu no Sunday School egameni lenkosi ethu uJesu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa ngalolu suku asiphe lona. Sithi akekho njengaye, akekho ofana naye, akazange azabe khona futhi akasoze wabakhona. Siyabonga leli thuba elihle kangaka uNkulunkulu asivulele lona ukuthi asize ekhaya kwaNtshasha lo mphamu kwenu ubaba uSiboniso uZulu eWillowfontein egameni lenkosi ethu uJesu ophilayo. Amen. Amen. Kulo ibandla entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ugcwele ke enhlizweni yami. Ngiqale ngixolisele abazalwane umfundisi emafakatini nabafundisi nabavangeli esinabo befundisi esinabo bathe ngibaxolisele kakhulu basithola yebo isimemo, kepha kube nesimo esivelile kuyafihlwa namhlanje. Omunye welunga labazalwane esinabo baye khona bayo-attenda khona ukuthi bazimazise baqinise khona batutuze khona ingako bengekho phakathi kwethu, bathi asibaxolisele kakhulu. Amen. Engiphethe nje bazalwane uNkulunkulu akubekile enhlizweni yami, ngibuka nje lapha kuGalatia 2 verse 19. Angizofunda angizusho ngoba izwi liseza ngemuva sazofundelwa izwi, kodwa ngibuka la bazalwane siphumile ngaphansi komthetho wasemakhaya. Umthetho ngabe noma ngabe wezwe, umthetho noma ngabe wabantu, kodwa umthetho sasizimisele wona. Inkosi uJesu yase isivulela ithuba lokuba sizobuswa ngaphansi komyalelo kaNkulunkulu. Ngibuka labazalwane impilo yami ishintshe khona, sibiziwe ngobizo lihlukene ukuthi bazalwane sesingabaphilela uKristu kahle kahle. Ingako umuzi uPaul athi akuseyimi ophilayo kepha ophila kimi uKristu, ngoba sibizelwe lokho bazalwane. Ngiyathanda uma osivulele noma umphathi wohlelo uma esikhumbuza ukuthi sifanele bazalwane ngempela sibe ngabaphelele uKristu, sazi ukuthi ngempela la esikhathini esizayo umuntu ngakusebenzelayo uyikona ayovuza ngakho. Manje ke kugcwele enhlizweni yami ukuthi ngimbonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ngaphuma ngaphansi komthetho wakithi, ngaphuma ngaphansi komthetho esasikhuliswa ngawo noma esasibekele wona, kodwa wawuphambene noNkulunkulu. Alibonga igama lenkosi. Ngiyabonga kakhulu emndenini wakantsasha uma bebiza abazalwane, bebiza inceku kaNkulunkulu ukuba ize ubaba wethu la azosikhonza ngezwi, ngoba abantu abaningi ababizi abazalwane ngendlela ekuyiyo, kodwa kuba khona izinto abazigodlayo noma bazembathise bazifihle benzela ukuthi kuba ngathi kuvela nje isithombe senkonzo. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi enhlizweni zethu sesiyakholwa bazalwane. Ukukholwa kwethu akube kuhle, ukukholwa kwethu uzokwenza senze intando kaNkulunkulu ekuyiyona esiyokwamukeleka ngayo kuNkulunkulu uma sibe ngcwele saphelela kahle kuNkulunkulu. Alibonga igama lenkosi. Ngaleyo ndlela enjalo ngiyambonga, ngiyamdumisa uNkulunkulu. Ngaphuma emndenini uNkulunkulu wangikhipha njengo-Abraham, ngaphuma ehlotsheni, ngaphuma kubangani, ngaphuma emthethweni wezwe nomthethweni okwakuyiwona ophambene noNkulunkulu. Siyawazi bazalwane, kwakunomthetho kafushane, kwakunomthetho esasiwenza phakathi kwekhaya. Nami ngangithanda abantu bagcwale, kodwa kunendlela kwakwenziwa ngayo kungesiyo le ekaNkulunkulu yokudumisa uNkulunkulu kweyezwe. Kodwa siyambonga uNkulunkulu namhlanje ukuthi sekuvulekile emqondweni yethu ukuthi uma senza izinto ngabe sifuna ukubonga noma ngabe sifuna ukwenzani,
kepha masikhuleke kuNkulunkulu, sicele uNkulunkulu, sibonge uNkulunkulu yena osidalile wasiletha lapha emhlabeni. Kuyiloko nje, kuyilawo mazwi bazalwane uNkulunkulu angipha bona ukuthi ekseni ngiwashere nani ukuthi ngiphumile ngaphansi komthetho ongazange ungilungisise, kodwa ngokufika kweNkosi uJesu empilweni yami wangenza ngalungisiswa, ngakholwa nguye, ngihamba ngokukholwa, angihambi ngokubona, ngiphila ekukholweni, ngenza intando kaNkulunkulu ekuyiyona engibekele yona. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.